Siyakubongela nje uNkulunkulu ukuthi ukuphila amandla ukuthi uqhubeke ubambelele kunzima kunjalo kodwa ngenxa yokuthi ke kuthiwe impilo yaziwa uNkulunkulu yayibona lento lena mina ngifike ekhishini kwaku abantu sasithi uma sihleli nabo sixoxa nabo bathi uDave mina ungakaze udlule esimeni sokugula uyalalela uyayibona lento lena bathi awubi uthathe into yomuntu ifeeling yomuntu ukuthi wayenjani uyayibona lento lena so if abantu bekubuka isithombe beyabona like ukuthi nganginje uyayibona lento because yabona bakakukhona lokuthi nganginje but manje senginje uyayibona lento lena but at the end of the day sibonga uNkulunkulu ukuthi kuko konke uze wahamba uzofika lapha you know abaningi abafikanga ngalesi sikhathi you know but ngenxa yokuthi yonke into ibhaliwe uNkulunkulu ubhalela umuntu nomuntu into yakhe yayibona so that is why ngithi siyabonga sisi uhambe uphumule kahle usikhumbule nathi ngiyayibona lento lena and ngibonga ukuthi uhambe usumazi uNkulunkulu you know I mean like uma sikubona ugqoka ijoyini you know there's that yayibona like ukuthi
usulihambile ibanga, you know, wafika kulesikhathi la usubona khona ukuthi yabona manje my relationship with uNkulunkulu ufanele ihambe kanje, yayibona lento. So ungayekisisi usuhlele ekhaya, uqhubeke wenze izinto okufanele uzenze. Sikubongele nje ukuthi umndeni wakho sengathi ngingamphatha kahle umama. Yeah. Usebenzile bakithi, usedinga ukuresta, you know, usedinga ukuthi nimphathe kahle naye usezofana nomntwana. Yayibona lento lena, nimsupport nje kuzo zonke izinto ekhambeni kwempilo yakhe, uphumule kahle sisi, siyabongela. Siyabonga mfowethu. Amen. Sekhulume kahle ngozandile isikhathi samanje ngicela ukuthi iphepha lifa nibonile. Bekumlandi mngani zawami, sihambile endleleni zikhona izinto elithi zikaNkulunkulu kwangisiza kuba ngihlushe kuze ngifunde imiso zakhe. Zandile thina besihamba nje sihlupha siyiko konke, kodwa ngokusiza uNkulunkulu sihambe endleleni sazana noNkulunkulu sakhula saba badala. Cabanga ukuthi bonke bayasazi ikhishini yokhosi. Ngiyacabanga ingane yami kancane nje ngeke ngishiye lento, bengicabanga ngihleke ebusuku into esayenza kuyimina. Kodwa umanela ngazi ukuthi wena mase ngaphila thime ngalena. Sahamba Zandile sathi lento mazana sijwayela kabi. Yindaba ukhosi sibiza ngomama wakhe thina. So mama thina sibiza ukhosi ngomama ngeke. Sathi no ashone kuyo. Saqaleleka samcela sacela ukukhuluma nawe. Yenza ingane. Yathi sengenzeni? Sathi hayi enza ngalutho wathi Zandile khuluma busi ngani nami ekhuluma. Wayiqala Zandile indaba. Khosi kunento evela yenza lakuthini. Hathini boma wami sithi nakhonke. Wena usibiza ngoma wakho thina sibona oma wakho. Asibona nje oma wakho thina la emsebenzini kuza ngabagama. Athi Nkosi hawu ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa bomami. Siyaphinda futhi usibiza ngoma Nkosi. Athi Nkosi ngithini? Athi Zandile mina ngobuza nje sibiza ubusimabazi. Hayi impela sihambe. Mina ke bazana sikhama unembeza ngiyabe ngikhuluma kakhulu kodwa unembeza uyangihlupha ngaphakathi. Hayi uNkosi angazi wethi athi busi ngithi ha inhliziyo engathi siza ngamagama manje. Yekhosi hayi Nkosi sisana ngiyashiya xolisa impela cela ungasifisi ngamagama shoma. Angazi ke mngani noma nawe waya yini angikutshela ngabe nangaya kodwa ngayoxolisa awusangela ngalawo awukulungile. Hayi bazala siyabonga nje kubeni nani senza ngaza ngesikhathi manje nje ngokukhulu ukuphuthuma ngicela ubakuchonco athi nje qaqqa ngozani osebenza nawe yamazi phambili. Yebo. Sawu nami befana ngitshela. Hey. Ngiyabonga kakhulu. Staff bantwana bahulumeni ngoba nje basela kufuneka sibe ngabantwana. Ngoba masingabantwana siyalawuleka. Kodwa masingabantu sikule ndawo asizulawuleka. Amen. Kusho ukuthi ke ngoba kusho ukuthi sizobe sifana nani nezilwane. Izilwane ke zinamadlebe kepha abantwana banezindlebe ngoba njengalokhu sinabaphathi nje abaphathi bokuthi basilawule basibambe lapho singasanqandeki khona nalapho singasaboni khona kufuneka sifunde ukulawuleka. Siyabonga kakhulu kuba ke kufike lesi sikhathi Zandile kwaba khona isikhathi sokuthi sibonane kade singazani qo. Kodwa ngiyakhumbula ngo1996 sikufika lana thina ngoOctober sakufika Zandile asangakholwa nathi masikhuluma nawe usazisa nje ukuthi hayi wena usuneminyaka ewu5 ulana sabamba amakhanda nobusi sithi hayi phothi na
siyofika kodwa leso sikhathi sa 5 years kodwa namhlanje uyazi namanje ngiyazibuza ukuthi ngabe ngampela Zandile you are on retirement stage uyabona uNkulunkulu mkhulu ngendlela eyisimangaliso ngoba indlela yomuntu ihamba ibe namathafa njengalokho abaphathi sebeke badlalela ibe namathafa ibe nemigoqigoqi iphinde ibe nemigodi okufuneka yeqe ngoba maye engayeqi uzokhalakatheka kodwa noma eseyeqile leyo mgodi bese kube nentaba siyabonga namhlanje Zandile ukuthi ke sifikile kuleli zinga lokuba namhlanje wena sithi hamba kahle ukuba ke nabanye nginxusa kuba bafunde ngoba lokho ukufika la uyafika la ngomusa kaNkulunkulu ufike kulesi stage sokuretire ngomusa kaNkulunkulu kwesinye isikhathi kuyenze ungafiki hayi ngomusa kaNkulunkulu ngenxa yokuziphatha kwakho kuyenze ungafiki ngenxa yokuziphatha kwakho ingakho enye incwadi ithi singajwayelani nababi ngoba ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle bese kugcina ke sekwenzekani ke lapho kutholakala kulesi sikhathi sigcine singasafikanga omunye agcine edlulile emhlabeni hayi ngoba bekufanele adlule emhlabeni ngoba yena wafunda izinto ezimbi kwabanye wakhetha ukufunda okubi noma thatha okuhle kithi wakhethela ukuthatha okubi omunye kutholakala ukuthi udlulile emhlabeni ngenxa yemvelo kaNkulunkulu yabona manje ke ukuhamba emsebenzini kuhlukana isigaba ezahlukahlukene manje kufuneka siqaphele kuba sonke masithandazele kuba ke lolu suku uZandile athe wafika kulona nathi siyanxusa kuba ke sifike kulona nokuganga emsebenzini sezizinto ezingalungile khona bagcina benjani bexoshiwe emsebenzini bephelelwa umsebenzi ngenxa yokuganga yabona manje uyasibona leso simo mase kuthola baxoshiwe emsebenzini leso simo esibhekana nabomndeni ngoba sisuke sinethemba umntwana mayeseze wangena la suke sesinethemba ukuthi sizovuna sidle isithelo ngiyayizwa leyo nto ilokho nami ngithi angubonge ukuba ke Zandile noma uhamba namhlanje kithina awuhambile kithina sizohlala sinawe isikhathi zonke ukuba ke nesibusiso uNkulunkulu anginikeze sona sande noma ususekhaya size sigabhakele ngisho nakubasebenzi kade usebenzana ilokho nje nami ngikucelayo ngibonga kakhulu basebenzi lokuhlangana nje kwenu kanjena sihlangana njalo sikangathi ke sengaba into enjani eqhubekayo ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baqhongo esankhulumile amazandile nje uZandile ayisiyabonga kakhulu uZandile kunjalo uNkulunkulu agcine akulondoloze uphile kahle nabantwana bakho lesikhathi samanje bazalwane sodlulela uSikhosi naye uZandile njengomphathi wethu amen ngizoyibamba ngokuqwela anama ngimbalelise nje yabo sanibonani baphathi ngiyabonga ukuthola leli thuba elihle ngingaphathi kwaSodeso nami bengiyingxenye nami yokufaka isandla ngiphatha uma angikwazi ukubisa ngegama ngithi umawuza inyembezi enjabulo akuzona zokuthi kubi kodwa inyembezi enjabulo inyembezi zothando ngiyazi ukuthi kube khona izimo esike sadlula kuzo saphinda futhi uNkulunkulu nje muhle waphinda wasibuyisela kwakuhle kwanothando nasemsebenzini kwanemfudumalo ngibonga nje indlela esesiphathene ngayo ukuba ubekungewena ngendlela oyona ngaba kukhulu kuhlupha kundlalwa inhliziyo yakho iyona inhliziyo yakho eyenza ukuthi nala kube kuhle akuzange kwashiwo kwathiwa mekhulunywa ngomawuza kwathiwa weyini kodwa wonke umuntu ufisile ukuthi sithi uhambe kahle noma ungahambanga kodwa sithi nje uphumule kahle ekhaya uphathane kahle nabantwana ubogogo nabazukulu usisiphindile ushilo wathi abantwana bakuphathe kahle nami ngiyafisa ukuthi babe nesandla singezwe nkosami ukuthi umakho into ayiswele singezwe uma ukuthi akadlile
ngoba umama ubephila umama ube nothando ngicela nje ukuthi nibe nesandla nimphathi kahle nathi sisodwa staff singaphelele abanye bephela ekishini kodwa nje sidlulisa uthando uyazi ingxoxo yokugcina ngithe ngizoyibamba ku Skyman ukuthula Amen, Jesus. Ngiyabonga uhlelo wasekhombile kodwa kunzima kuzoba nzima kumina ngolesithathu kuzoba nzima kumina sengize ngiqalekisa usuku olombuyisa ngakumina ukuthi ungcono bazangeze ngiyabongela Zandile uZandile ke mina ngimqabula ekhaya umakhelwane uyangazi ngigqoka ipenti ngiyamaze efaka ipenti manje kuyavuka kuningi ngaphinda ke mina ngayozala khona bonakala uZandile uyikho konke kumina angazi ukuthi ngakhuluma ngithi nje kubuhlungu Zandile ngifuna ukukhohlisa kodwa futhi ngiyakubongela ukuthi ufike ku60 akekho ongamhaleli ukushode ngo2 minutes ufike ku60 uhlale esofeni ngasumile uze kuthube sezoniyeli 60 baningi sibabala naye ade sebewoniyeli 60 azange kwenzeke siyakubongela nalo mlezi wami ubolile nani sengophinde ngidondolozele ngubani ngoba ububhoko lami uthola lo mlezi ungibamba usuku bonke uZandile kufanele ngingezi kamlungu nginde ngazi ngafayile edimoni iyezake izomvusa baloko ndoba ngizothi ngiyamtshela ethi nginamanga ukuthi lo mlenze angilalanga ubolile ade unamanga kakwena vuka sambe angilinde ngigeze ngize yebantu hayi wena ngiyaxolisa ukwazisa lokho uzobona kabili ngenyanga ubolile lo mlenze ubolile uZandile obewenza ukuthi ungaboli ubolile lo mlenze engalimala kuwo khona la ekhaya hayi uyangihlupha abantakwethu nangabe kusenje ngicimile kobe yiwo umandla nje kaba ngazi kanjani ngisazi nami kufanele ngenze njalo kodwa uthandeka washo wathi hayi awuphethe manje lo mlenze kodwa uzodela mase uyisalikazi angazi uthandeka ngizomthatha phi uzomtshela ukuthi hey wethandeka liyabhubha wawushiya nasemotweni uZandile uye emotweni ngoba kuzothiwa wadudulwa yini la edrobheni hayi mina ngihamba nje ngathi kithi angibamba uZandile athuya ngithi awangikhumbuza uthandeka nothandeka wayengibuyise emotweni hayi bokuzothiwa yimi engafulana ngibuyeke emotweni usho nje eweZandile kuningi ngasa ntombazane ngikhuluma ngayo ngasa angazi ke ekhumbini ngoba ngolesithathu nje ekhumbini kobe kuthiwa nje uphi ngithi mina usengiye ngibe namahlonithi uselivini noma ngekho ngizosho njalo othisha nje sigibela nabo baningi abazongihlupha baningi futhi khona omunye nje obukusanga ngekho uZandile abuyisa dawo phela namhlanje wedwa ngizokudelisa hawu siyabongela siyabongela ntombazane ubheka igebengu ntshisi
Ekigebengu zambili. Ubheke nezala ekhaya ngoba zotheleka. Ubheke nezala ekhaya ngoba zotheleka. Igebengu zambili. Ami impela nje ngoba ngisele nje ngo2 no 1 year ngizotheleka zandile. Ngizotheleka zandile. Ubheka amaphara zandile njokuyoba nemali. Kuthiwa seliyabhubha emtshezi bakubamba impela nje ngiqi. Bakufake emotweni. Nase bezwile ukuthi unemali. Anginjoba sila bayazi uzandile yahamba. Ngibaleke ngampela nje bezohamba nempelesi. Yebo, wephindile liyabhubha. Kepha siyabongela intombazana. Uphumule kahle. Olesine nje angifuni nolilodwa ozolilova. Olesine. Angikwazi ukuthi ubanjwe yini. Hayi ngiyabonga ntombazana. Yesu wami ngibambe esandla ngingashi emlilweni ngibambe ngesandla ngingashi emlilweni ajesu imnene sengizothasha uyona Yesu imnene sengizothasha uyona kumura suduma kumura suduma kumura suduma kumura suduma Au naishaya man. Donakala manje. Ayikho. Awugwabe lapho. Awu wadla Jesu. Ay. Ibambe. Angithandi leli culo. Ngiqulisa umazana. Wenyukile amahlala. Hayi ntombazana. Siyabonga. Isikhathi uNkulunkulu asiphile nawe. Angingangokwazi kwakho nokuqonda kwakho kodwa kungani kungomusa. Ziningi zandile into engithe mangizolo ngiyicabanga njoba ngicula leli culo ngithanda leli culo. Ngikhumbula ngelinye ilanga. Ngiyaxolisa mntazandile mhlamba sangayixoxa uZandile ekhaya lendaba. Sathi siyafika ekseni ngelinye ilanga. Sifika uZandile inyembe sisicwela amehlo. I-overall ingcole ifile. uZandile akasenda macici. Kwaba yini futhi eniyongenayo? Yasenafuni. Uthi uZandile ehamba lendlela lamahlathi laweza kuphi ezosebenzela nini? Wahlangana nomuntu wazama kuma into esiyibongayo ukuthi Zandile ngoba akazange angenzile. Hawu siyabonga. Sisebenzile ke nkosami noZandile ngikhumbula sifika thina lana. Sisaba sizoba assist oZandile. Basiphatha kahle basamukela.
bese ingane zabo ngaphansi kwabo hayi ke ngomsebenzi kodwa ababe ngasibandlululi sisebenza nje kahle nabo uZandile kube lo muntu okade engakuthandi kakhulu ukukhuluma kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi umbono ukuthi ke hayi yena umuntu uyakwazi ukukhuluma bandla siyabonga kakhulu Zandile uhlale kahle ekhaya uhlale kahle nomakhelwane bakho njengoba ubuhlezi nathi lana Zandile uziphathe kahle ekhaya njengoba sebeshilo ophindile bathi ke busumntwana omazi uNkulunkulu uyihambe lendlela ngikhumbula ngelinye ilanga hayi akuyangimangaza le ntombazana hayi masuyisakwazi unendaba ngaphansi masike wathi uphuma nezimo hayi indaba ke zayiwena hayi futhi manene ngalelo langa wayengekho hayi sibona isiphithiphithi esibhedlela kwenze nje mina ukuthilisa mina hayi Zandile sokukhumbula ntombazane sizokukhumbula kakhulu hambe kahle uhlale ekhaya uZandile ke lokuza la esibhedlela nize ningalibali cause ngixolisa la esibhedlela bekuphuma ke ama-fruits ngaphumela igunja lo lama-fruits bese sihamba ke thina shek lapha koThuku niling efrijini nikufake konke oma-apula obhanana uZandile bayidlela kodwa ke Zandile ungayekani kuthi makuthi ifriji isekamerweni ubani loyo noma ubani mhlambe nje obengathandi ukuthi mhlambe naye okusho ukuthize ngoZandile ngaphela siyama sonke sisebenze naye sonke futhi cela nje athi qaqa kuze sibambe isikhathi abasebenzi ngibingelele uZandile ngokukhethekile nomndeni wakhe. Ngazi ukuthi lento ngibeke kanjani ngoba ngathi iqondene nami manje. uZandile ngimaze ngo-96 95 92 uZandile ungifice sengiyijunior mina I was here, it was 1989 August. So wafika uZandile sazana njangathi sikhulele ndawonye kanti mina ngikhulela ngeConfield ngakhulela indaba amhlophe. Kwabamnandi ukuphila siwodadewethu. Kuthe uZandile last year sixoxela nje athena hey gwegele ngiqeda ngenza u60 ngoFebruary. Yeah. Ngithi mina manje thena sengihamba. Bese ngiba nombuzo ngithi mina iservice yakho isithi athena ngizokwenza u30 years noma ngoApril noma ngoMay. Ngithi mina and so suyahamba athena ngithi hawu kahle ulinde u30 years wakho uApril noma yakulutho emva kwalokho usuzolinda mina njengoba kuzokushaya isikhathi yini engamblock ngathi phansi wathanda uZandile ngam advise ukuthi akuthi ngomhla
16 July bese siyo submit into zethu. Sahamba naye saka GEPF sesinje. Sayawufuna into zethu, sahamba kamnandi esiphelezela umalini. Nomkhalisa. Sasingasho ukuthi asitomhalisi yena ethanda indaba zethu. Ngifuna ukuthi ke Zandile kuningi uJehova la idlulise khona. Kuningi. Angazi ngingachaza ngithini. Mina kunenhlungu enginayo. Ngoba ngangixoxa noSayinile. Sayinile wayengesimngani but waye udadewethu. Sithi ke noSayinile, beSayinile kodwa mase siqeda u60 years inje soyenza. Athi uSayinile yazi ngwemngani. Siyokwenza iphathe enkulu siyenzele eLambert Park. Si drawishe le plan drawishe siqede. Kanti khona la singabuzanga khona ukuthi kuzohamba kugcine iphi. Ngendlela engaba buhlungu ngakhona uma ngabe uSayinile ngasaficwa yilo July. Ngase ngithi ngoba sasikhulumile angiqhubeke mina. Ngase ngiyasimema ke spirit sakhe ngathi Sayinile kulokho esasixoxile sengiyakwenza ke sengikwenzela nawe. Ngicela ube khona la bangenzela umndeni wami 60th birthday, it was July 5. But ngajabula ngambonga uNkulunkulu ngamphakamisa ngokungaphezulu ngabona ngathi manje sekufanele ngiqale phansi angazi noma ngithi indumisi bese indebeni zomlomo sonke isikhathi ngoba ngangithi mangizokuthi umuntu uye empesheleni ngithi nkosama ngabethina nkosama ngabethina kuthe kulonyaka earlier ngihlangane nomamnini athi awethanda sisebenza ngithi mina yebo athi hayibo isimngaki iminyaka osuyisebenzile ngithi mina iwu33 athi ugcina nini ngithi mina hayi ngizolinda nje ibonus yami yokugcina after that ngoba sengiyagcina ngifuna ukuthi ke wezangeleke asihlaleni ke Jehova singasuki noma ngabe izinto zithini ngoba vele zikhona izinto ezivuka endleleni kodwa uJehova simbeke phambili indlela zibe ngemuva sesihamba ke ntombazana yebo sihamba asixoshiwe asicabananga namuntu sihamba nje ngomusa akekho ke nosikhombe ngesibhamu uthambani la usuke ekuthini sesihamba nje bantakwethu kamnandi nami siyamthembisa ukuthi manje iphathe kahle emsebenzini kuyahlonishwa ke nomethe ukuthi wazi kangakanani kodwa nje ekubuhlungu uhlonipha ngisicapcapu ngisho lamakati agcwele isibhedlela ukuze uyibone le ndlela esesithathile sicela niphile ke sihlangane nje Shoprite nase Pick n Pay kuzokusazoba mnandi Sikhathi bengithi ishona iculo lithi kushuka uma ugida uZandile amvitoralize iziculo umntwana ucela imvume Siphume emlezweni sithele. Siphume emlezweni sithelelwe izono uJesu namhlanje sathana soyidela inkani. Siphume uJesu namhlanje sathana uzoyithela inkani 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 hawe Zandile Joyinile siyabonga kakhulu siyamthanda futhi njengamanje obazalwane sicela uNomaster bababiza bokunowa yena
Ngiyabonga Thola. Ngiyabonga. Ikhona bese ngithi ngizosukuma ngakwayo nasengiyikhohliwe. Hayi, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Angisayazi. Ngibonga leli thuba. Ngiyaqala ukwenza into enje. Amen. Lokumsebenzi wami wokuqala nami bengithi umsebenzi bengiyitokozela nje before ngifika la ekhaya. So nje kuze ngithi ngiyasebenza nje intempeli lesile bengiqala ekhaya. Ngiyabonga nje nokuthi noma shuthi noma ngifikele kubantu abafana nani kwafike kwahlaleka uhlalekile isimningi yona iminyaka we7 lonyaka. Ngithanda ukubonga kakhulu ekutheni ngithe uma ngibona ukuthi siyadinga ukuthi senze into ekanje bese nisukumela phezulu nani isupport ngayithola. Ngiyitholile isupport bafowethu kakhulu ngibonga kakhulu. Bengalindele ukuthola ngale ndlela engiyithole ngayo. Ngiyabonga nje imbono yenu konke nje imnikelo yonke into nakuzohamba nama present ephethe ekhaya. Ngiyabonga. Ngiyakubongela ke mamzana. Thina kusaphansi kakhulu. Saphansi akahlanganisha u10 years yena wasebenza. So ngiyabona ngiyabonga kakhulu. Nginibonge nonke ke ngokuphumelela nako nje ukuhlonipha isimemo. Yabona siyabonga nje kwabaphumelelile kubhlungu ukuthi umemile abantu uyabona bese ujike yabona kodwa ke bese ke Nkosi yami nenhliziyo yami ibhlungu ke ngoba nonela ke yabona nje uNeli nayo omunye uyithathele phezulu lento yabona ukube nje ukhona yabona manje kubi ukuthi nangu lapha e6 namhlanje. So nje yabo sinaye ngenhliziyo bengifisa abantu ukuthi kubuzoshala ukusukela uleme ngoba ngolwesibili ngambone engekho right but ngayitshela ukuthi ngolesihlanu uzobe ekhona. Ngicela nje simbeke nemkhulekweni bakithi akaphilile uNeli. Ngiyamcelela. Bese mamthandi uhambe kahle sisi. Siyanibongela. Mamthandi kungibizisa kwamamezala wami uvela mvuse nje. Hayi siyabonga ntombazane sibonga kakhulu ekuthenini sabela ukwazi ukushiya into zakhe ekhaya ngoba kade umamthandi akasekho emsebenzini ugcine ngolwesibili kodwa nje wakwazi ukushiya into zakhe angabuya zenze ekhaya wezana. Siyabonga kakhulu bafethu kakhulu nangokuzayo asibambisaneni kanje into izoba impumelelo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sesifike baphetheleni nikoshelo lethu manje siyabonga kakhulu Zandile uNkulunkulu agcine akubusise kwandise imihlo kuphile emhlabeni uphile kahle siyabonga kulesikhathi manje phela sikumele sonke sovala umkhuleko elasisho nomhlabeni ngizokusho manje bese sicela uManeli. How Zandile? Oh nice. Ningithokoze. Oh nice. Masa. Yena Namhla
ngicabanga ukuthi khona nabangangazi. Mina nguphumzile indodakazi yokuqala kaMamza. Yabona njengoba ngicula lo mhlabelelo uma ungithwalile as a single parent. Ila ngikhona namhlanje ngenxa yakhe. Ngifisa ukumbonga nje uNkulunkulu kakhulu ngalendlela seyihambile. Ngithi ma ungithwalile. Namhlanje nginamashumi amantinanti. Kungenxa yakho kube wena wawungekho ngabe ngasala. Ngiyabonga kakhulu ukungiphathela kahle uma wami eseyohlala phansi kodwa ngifunike mina ukuthi ahlale. Ngifisa ukuthi enze business anyana thizeni. Yebo engazaguge. Ngokuzolibala ukupheka ekhaya uyakuthanda kuma ukupheka. Uthanda ukupheka uphuthu kanti mina siyabonga kakhulu siumndeni on behalf of umndeni wakwaSibisi. Siyabonga ukusiphathela yena kahle kuze kufike lesikhathi. Mamthandi bengazinina mina la ekhaya. Yebo bengivakasha kakhulu esibhedlela mina ngoba nisebenze bengisemncane kakhulu. Ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga. Siyabonga. Ngithanda ngalo bengazi bengavuka ilobe dikizela nje ukhosi begoqoza noma lunge lobe ephume gijima kanti imhlelela mina ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ndimbonge kakhulu kuNkulunkulu osengithwalile wangithwala yindi indlela cha nesihamba nangomnyama la ogesi bengekho kodwa siphikele sisongena isikhathi sasigcinwa ke kudala hayi ke wangithwala uJehova nakho la sengikhona ngibonga kakhulu ukuba wayengenami ngabe ngasala endleleni amen ngiyabonga kakhulu ngiyabonga uNkulunkulu engathi akusimini ngiyabonga kakhulu sihlale kahle ngiyabonga abaphathi bami ngokuhlukana kwezikhundla zabo ngiyabonga sihlale kahle bantwana sihlale kahle ngibonke nozakwethu sebesibambile le ndima yabhodwa ukuthi iguzile phela hayi siqhubekile ke saqhubeka kahle hayi isikhathi siyafika ngiyangazi ukuthi ngizofica bengazi ngendlela obekhanjwa ngayo bethi sebecuphela abantu ngasekho ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu incwadi yamaHubo 103 ithi ngibonge uJehova umphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe amen hlale kahle imsale kahle sohlangana nje endleleni nje futhi ungasikhakheli ungacabanga uma usibona mhlawumbe sesizokubeka imali ukhululeke ungasikhakheli noma sikufonela ubambe ngizobamba ngiyafisa nje ukuthi nani nifike la siyabonga kakhulu amen
wamuhle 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 Jehova wamuhle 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 ayman wamuhle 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 ayman wamuhle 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 Yama. All right, ma. Sengus, Park sini. Okay. Okay. So I shoot. Oh, got my leg. Okay. No satane asazo semelo ya. Uno ngese nate. Uno ngese nate. Asazo semelo ya. Uno ngese nate.
impilo yami ngcono ngizilahle ngiyakosela wala ela ngifela ngiyakosela Owailo yawane elela pagobe Owailo nakambi elela pagobe Owailo nakambi elela pagobe Owailo nakambi Elena Ogobi la gifela Uelia Kosela Wala ela gifela Uelia Kosela Owailo nakambe Elena Hawu kodwa ngiyavuma mani. Mamruphi. Hawu kodwa ngiyavuma mani. Hayi kodwa ngiyavuma mani.